yabo vele mase ngasekho isikoti sekuthiwa sapha sikobani ngiyazi-ke lapho hiva manje khonlutho abazoleke bekhuluma yazi mina intombazane ngangivele ngiyiyeke mfethu yenza amasimba ngikhuze yabo ekuseni mase kuyobhalwa ekuseni ngishekuseni kusatshwa lo mkhulu kwami trick kusavaliwe amehlo ngekuwena shake base bangibambothisha kushaye phambi kothisha kushaye yabo uma usuyobhala futhi eklasini abethi angabasaba uthisha bengiyebuleka kufika ama-security sezoyabuya ngiyabuleka amasuku anihlukanise yabo ngisefuna yabo intombazane ngifuna ukuyifundisa ukuthi ingaphini yabo uma usubhala singabhala sofokasile ngizoza la ubhala khona ngiqonqoze wendini ngitshela baqhwebe ngikutshele ukuthi wena bulala kanje ngenze kanje wendini ngithi wena ngizokubulala funa ukuthi ngisho ubhale lo bhunqanqe usho ukuthi le ntombazane ngisukeleleni yabo yabona nganje siyabonga ngidala amantombazane mina ngangiyidala amantombazane nawe bengangidla ngisho bafana eklasini hawu ngeke mfana ngingavumi manje ke ngachaseka kakhulu